Sanibonani babakele emakhaya igama lami akhona Mjaka. I think abanye benu bazongikhumbula ku Black Life TV. Ngangishutha mayelana nokubuya kwami emendweni. Ngithanda ngitshele namhlanje mayelana nosizo engalithola khona ku Black Life. Bangisiza ngathola counseling ezingangitshela ukuthi sengiphuza every day. Sengiright kodwa ke ngiyaphuza njengezinye ingane. Nje kuningi esengisizakele kuyo ngithi nje sibeke phambili Black Life singakhohlwa kuyona nibuke njalo kuyona. So kunabantu baningi besifazane sebengithintile, hayi abesifazane kuphela, abantu besilisa bengithinta ngoba mina ngakwazi ukuthi ibavumuke ngikhulume ngayo inkinga yami. So baningi bathi bafisa nabo ukukhuluma kodwa abazi ukuthi bazokwenza njani, bazoshona kuphi ukuze bezokwazi ukukhuluma. Ngidecide ukuthi ngivule iYouTube channel la abantu bezokwazi ukuthi bakhulume ngeenkinga zabo, bakwazi ukuhlambuluka, especially abantu besifazane bezokwazi ukukhuleka cause nami ngumuntu wesifazane njengabo, cause imvamisa ayibona abaningi abakwazi ukukhuluma nami. Ziningi izinto engizizwayo la ngaphandle. Uyazi ngizitshela ukuthi unenkinga, uzitshela ukuthi wena wedwa unenkinga kanti cha. Yabo la emhlabeni sithwele kanzima kuningi kodwa kuzodlula. Into ekumele uyenze nje ukuthi uthandaze, uzimisele. Ngisho ngathiwa kwenzakalana empilweni kumele uphokophele phambili, ungavumeli izimo zibusele phansi. No, ungagive up, iyaphambili ukuze uzofeza amaphupho wakho, wenze kahle kahle lokho okuzele emhlabeni cause sonke sile emhlabeni siniziphiwo zethu konke nje kuningi. Ngeke uze uNkulunkulu akudala into engekho. So nje give up, angikuphasisi. Ngithi ke bantu besifazane ngisho ngenzeka ini, you must face, or bantu besilisa noma ngabe ngenzeka ini, bhekana nempilo, bhekana nezimo zempilo. Ungavumi, hayibo, ungavumi. Bengicela ukuthi kubalaleli ofunayo ukuxoxa noma makukhona into ofuna ukuyikhuluma ungayifaka khona la kuma comments, noma ngabe yini ofuna ukisho ofisayo ukuza la azokhuluma ngendaba yakhe. Afake kuma comments ukuthi ufuna ukuxoxa nami, angangithinta nje noma kuphi la afisa ukungithola khona. Uma kuwukuthi useyindaweni ezikude mhlawumbe awukho la eThekwini, ungakwazi ukuthi mhlawumbe singakwazi ukuthi mhlawumbe senze iZoom meeting, sixhumane kuyona, sokwazi ukwenza ivideo ababukeli bakwazi ukubuka, bas advise, benze lokho abafisa ukwenza noma baphawule ukuthi kwenziwe njani cause sifisa kahle kahle ukusiza abantu abasenkingeni ngempela cause nami ngisizakele iBlack Life TV ingisizile kakhulu, nama comments enu babukeli angisizile. Hayibo, angisiza ama comments ningiduduza, nangiduduza la nalaba ke bebethuka, ngithi ngiyabonga nakubona kodwa next time ngicela niye ukujudge, ningamjudge umuntu kunalokho kunokuthi ujudge kuncane uthule cause umjudge umuntu uyamcindezela kunokuthi ayiphezulu. Uzojabula yini umuntu mangabe sezibulala ngendaba yama comment, ngendaba ye comment yakho ifakile wena, uzokujabulisa yini lokho? Angazi ke nini naziyo, kodwa ngiyanicela ke ukuthi nishintshe indlela enikhomenta ngayo kulaba abahlezi begxeka besho kumbi. Angithi ngithini kodwa kulaba abangigqugquzela abasho konke okuhle ngithi ngiyabonga. Ngiposta nje le video sesingenile kwinyanga yabantu besifazane, inyanga yomama, inyanga yembokodo. Ngithi bantu besifazane ningavumi, ungahlali emshadweni ushawa uzubuhlungu noma ngabe kwenzakalani, ungabekezeleli into obonayo ukuthi ngeke iziyise phambili. Mina ngihlalile ngabekezela, kunzima ngabekezela. Enda kungesanga ndawo kodwa ke kuyenzeka ubone ukuthi mangibekezela kuzolunga. Sengisho kulabo ababonayo ukuthi mabebekezela ngeke kuze kuye ndawo. Ngithi nje imbokodo ayime, iqine, iye phambili. Ngithi phambili ngembokodo, ayilwe imbokodo bantu besifazane, ayilwe.
Thank you.